siyawukhupha shutha kwanwe siyawukhupha ngoba siyawukhupha shutha kwanwe siyawukhupha Uhlaleleni kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba namhlanje sizokhuluma nge-full update ngokomcimbi wekhuphuka nezakho bafowethu besikhona lapha bekumnandi kakhulu okwenzekile kuningi okwenzekile lapha ngathini nje ake kuningi bafowethu okwenzekile lapha okuhle ayokubi asikubonanga sothanda nje ukuncoma kakhulu umhlelo womcimbi umfana omncane ungabona intshebe wena ehamba la izofika la kodwa nje mncane mfana ungelovi bafowethu wenza umsebenzi omkhulu kakhulu awulingani nayo lo msebenzi mawumbheka lapha bafowethu ungelovi kahle sekuvela kuyavela ukuthi umcimbi lo ikhuphuka nezakho usuke kahle ungani lo mcimbi ungalento ye competition ngoba naye ayikho into ade inakile lapha beyinake lento yokuvota nokuqinisekisisa ukuthi ihamba kahle uyabona nje uma uzobuka nansi le video le elandelayo uzobona ukuthi ungelovi uqala uyena induna still kuze kuyophela umcimbi zonke uhleli nazo akakhulumi namculi akekho umculo okhona lapha oyimele zinduna lapha induna nenduna iphethe ibhakede lakhe naye inkanti uyavela nangu lapha uzombona ungathi ugqoke ihembe liblue uhlangene nezinduna uyakhuluma uyaxoxisana ukuthi kufanele kuhambe kanjani yebo kuze kwaphela umcimbi yahamba ke nje nezinye intatheli nathi sibuye sithi thina siyime intatheli ezimele bomkhanya ukuthi sibuye sithathe nathi lapha ama clip afana nawo lawo uhambe kahle kakhulu lapha nabafowethu okunye nje ngizoqala ke nje owade engekho mhlambe ke nje ngikhulume nge-top 11 ukuthi ena ubani kuhambe kanjani i-top 11 ikhambe kanjena unumber 11 kubo ugatsheni unumber 10 uduma kahle unumber 9 uDSD osazwayo unumber 8 inkosi yamagcokama unumber 7 ezechalaha unumber 6 ubahube unumber 5 thwasale khansela unumber 4 amavikela mbuso number 3 amageza amahle unumber 2 umthandeni igcokama elisha bese kuthi unumber 1 ukhuzani bafowethu ihambe kanjalo lento le bafowethu ngokukhulu ukuthula into engiyithandile lapha umthandeni wenze ezinye izinto umthandeni lapha wakhuluma umthandeni lapha abonga amavoti kakhuzani ukuthi uyambongela ukhuzani ukuthi ubongela number 1 wathi madoda iyavota lensizwa wayibiza ngegama lelancikisana nayo okuyinto enhle kakhulu okunye ke ngikubonile yabona abalandeli bakakhuzani njalo angifuni nje abantu abaningi badideka bengigqoka iskipa esinjeni yabona leskipa umkhanya kude TV lo angiyona iproduction ngiyangibonile abantu bedide uthalo insizwa lena ngoba ngaseyiqala kuma brand angilona iproduction angilona nje futhi angiyena umlandeli kaMthandeni ngithanda umculo mina okungibonile bedideka futhi abantu lapha ngoba bangibona ngigqokile lokho sengifaka ijezi ngaphezulu uma sesiyofaka amavoti lapha kodwa sengifaka ijezi sengiyofaka kwesinye isikhala safaki la ukhuzani into enzekile nje ngokuthi ucacisa yabo nje thina amavoti wethu bengithe ngokwami ngicela ukuthi amavoti ngokweteam yami adimele ngifike nayo ngoba ngifike ngihamba ngedwa ngitshela i-team yami ngicela ukuthi ngoba vele umuntu ozowina kulabo abantu ababili ake sithenga amathikithi ngokwehlukana mina ngizothenga nje ithikithi likaMthandeni ngizolifaka uMthandeni ngilifake uMthandeni ithikithi lokho ke nje ukuqinisekisisa elami ebeliphethwe yimina washo ukuthi i-team bekade ingekho kube nezinkinga ke yangafika i-team ngagcina sengifika ngedwa ke kodwa bese wathengile amathikithi ukuthi sizovotela lamaqembu lawa aphezulu ngoba vele obvious selokhu yaqala i-top 6 baphezulu uma silisa ngapha vele fana ulaba siyabapha nje ayibononto kulabacula abanye not ukuthi ngoba nakho vele ngeke uzoyihlukanise phakathi kodwa angiyena umlandelo umuntu othile kufana amakhala bekufana amakhala ne-track pen beyicisha ifana ngizama ukucacisa ke lapho okunye ke bafowethu okushiwo ulo ukhuzani nomthandeni
chazile yonke into bafowethu wasifikela nanomuntu ebhosha waperforma kamnandi ukhuzani wayiphakamisela hansi ilokhuzani yakhe imali yakhe wawina ukhuzani siyazi wayithembisile silindele ukumbona fezi izithembiso owayithembisa ukuthi uzohambela imindeni ayiphe ama 5000 le ehluphekile walokho kuyoba umsebenzi weinduna zinduna zakaguqa zinduna zawo wonke amaqembu siyabonga bafowethu ukubambisana umcimbi uhambe kahle umcimbi kakhuzane futhi siyafisa ukuthi nangelinye ilanga lomcimbi uphumelele nabantu ade esebenzisana nabo obadumile ade be-advertise lo mcimbi bafowethu nisebenzile kakhulu muhle umsebenzi umfana omncane ngelovi bafowethu kodwa ke umsebenzi ungaphezulu kwakhe okunye ke bafowethu ngizothi ngizothi ukuhluka kancane uyabona ke lento le ngonyaka ozayo ngicela ukuthi bafake le ndoda le kwi-competition lona ulaqapha udlale early ngathi uphinde wabuya bengasekho kodwa kahle masafocusile lapha kodwa ngathi uphinde ulaqapha lo ngifisa ukuthi mhlambe ngonyaka ozayo emncintiswaneni wabalandeli ningamkhohlwa lo muntu lo ningamkhohlwa unabalandeli ngiyazi ukuthi lo mculo lo wale South Coast awusabalele kwezinye indawo kodwa ke izinto eziningi zenzekala eThekwini yabo futhi naye abalandeli bakhe bazenze eThekwini vele thina uma singala iTheku kahle liseceleni kukaZulu ngoba uZulu mkhulu uZulu usuka la eThekwini wazi uyofika koPhongolo lanto yabolonto so bese kuzoba ke ile genge la ukusuka le sekungaba amabhenanyawo ukubheka ngala ku South Coast into enjalo so ukuzinza kwabo la kubenza ukuthi abalandeli babo baseduze abalandeli so le genge le oduma kahle igenge ethandwa yibo bonke abantu uyabo manje ukuyifaka kwi-competition le yabalandeli angavotela ngisho nawo umuntu oyedwa phela bangafanele bamvotele bonke laba noba bathanda wonke umuntu no Sicebi igenge ethandwa wonke umculo wabo uthandwa wonke umuntu uyabo abanayo imbala uyabo so abantu ofanele baperforme nje labo ke njengabo onto encane special gay bathi special bani izinto ezinjalo uyabo ngoba kahle umcimbi ungabalandeli uyabo so ngizama ukucacisa ukuthi ulaqapha ningamshiyi nawe ningamshiyi ulaqapha ngonyaka ozayo ngamshiyi ulaqapha uyinkinga lo mfo unabalandeli ukube bekhona kule top 11 mina ngiyasho ukuthi mhlawumbe kubula ulandela bona lapho lokhuzana othwasala ecancel mhlawumbe ubu number 7 angazi uma ningizwa kahle ukube ku number 7 udlale early futhi ukuhlonipha inhlonipho nje uyahlonipha la mfo wahlonipha wangena wayidlalela kahle abantu ngoba enye into eshayayo abafowethu uyabona abafowethu laba abaperformayo umcimbi lo wekhuphuka nezakho obvious ucacela nanoma abantu fanele ngabe i-competition kuphela kodwa ngoba umaskandi ukuza kwalabo abanye abaculi sokukwenzela angifuni ukuyibeka kahle kodwa ke unge-competition kahle shuthi uma ungenabo abalandeli kahle awukho afanele ube kuloya mcimbi kodwa ngokuthi vele sokwenzela abaculi bamaskandi bese ke bayangena ke nabanye kube khona ke uhlela abalwenzayo kodwa nje khona ngokubona kwami yikho ukuthi enalo umcimbi lo ungokwabalandeli okuthi ke kufanele ukuthi ke uma ngabe uthola ithuba kuthiwa ngene stage singalokhu silindile besidlalela ingoma zabantu abangekho nabaculi sebashona ngendlela ngoba nisenimile ngale seninqena ukungena ngokuthi abekho abantu ngoba umculo abantu basobalinda abalandeli abantu abangena stage badlala abaculi ukuthi uzobuka umuntu oyedwa kodwa ulitholile ithuba khona abaculi abangalitholanga ithuba lokuthi bezoperform abangena stage abaculi ngoba ngelilanga ekulithola ithuba ngokuthi wena unqabile ukungena okunye ke nje ezokuveza ayibafowethu uyabona abaculi nosaqala ukucula manje izinto ziyashintsha izophela lento yokuthi uyemcimbini uyayiveza ngoba abantu manje ebabhula amazolo kuya ngokwanda sivele kuthathe le genge esukuyenze kahle siyakwazi ukubona umuntu owenze kahle uma ngabe kukhipha abaculi uyabo nje njengoba uqala unyaka siyaqala siyabona ukuthi cha wenze kahle umlabalaba wenze kahle uzolithola ithuba ohleze lithola ithuba lanto ebolonto uwenze kahle umlabalaba kulonyaka ukwenza kahle kwakho lapho usuthola
usuthola istepisi sokuthi unyuke-ke nawe uzuyongena lapha ey'nkunzeni kuzophela kuyaphela. Ingakho ukuthi bafowethu ngathi nizo esikoleni nihambe noqina kwezinye iy'ndawo le ndaba yokuthi nje uzothi uma uzwa ukuthi hhayi ubona umakhelwane wakho uyacula nawe bese uyacula izophela, ngoba lento yokuyiveza uzozenzela umcimbi wakho nje ekhakini emnyango. Lento yokuthi uzoyiveza izophela. Abantu ababhula amazolo umuntu osuwenze kahle uyakhula-ke njalo lowo mculo uyakhula. Naba nje ukhaza bebeqala bedlala kungenamuntu abantu yabo ukhaza umculo omdala, kodwa ngokuthi wenza abaculi abenze kahle baqashwe ngokuthi nje abaculi abenze kahle. Mina ngilokho nje kusho bathi abaculi abaqashwe ongelovi laba balanga sekuqaleni ugroup A no group B omjolisa abaculi abenze kahle, abafana basafika benze kahle, oluve ebashaya ingoma emnandi ngalendlela eyisimanga. Kodwa abadlali baqalile nje badlala bafika namaqhawe late badlala bafowethu kube mnandi kakhulu. Bafowethu sicela ukuyivala ividiyo namhlanje. Siyabonga kakhulu i-support kwikhuphuka nezakho, nanokuthi besinikeze ithuba nathi njengezinye intatheli ezincane. Siyazi ukuthi kweminye imicimbi sikhethelekile, ungakuthi ukhipha ikhamera uthi uyashuta kuthiwa hey awuhlale phansi sinomuntu wethu thina. So siyakubonga konke lokho-ke bafowethu ukuthi silithole ithuba. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude. Siyacela ukuthi nenze okulungile ni-subscribe. Okunye bafowethu ngicela ukuthi lo mama lo ngenza ivideo lo mama lo nangu lo mama abamaziyo abama-Blue Nation uyathunga lo mama. Abantu abaningi ngifaka ivideo yakhe, abantu abaningi sebayadinga ukuthi baxhumane naye. Ngifuna ukuthi engithinte uzo enambeni ethi 0611 88601 engithinte kumayelana nokumsebenzi. Baningi abantu bayamdinga for designer, bamningi bacela inamba zakhe ngibenzisa interview la kanti bazomdinga. Wenza umsebenzi omuhle-ke lo mama, wenza umsebenzi omuhle kakhulu. Siyi-channel siyabonga. Wow.